Lithi uma kuwukuthi umuntu oyedlwengula ingane kwakuyisoka lakhe solakala ukuthi kwakuyisoka lakhe, why bengathanga mase becabene bese hambe yosho ukuthi kahle kahle nangu ngithe kuwena Thula, relax konke, relax. ngabe sengimphendula-ke ngithi ngizama ukumgeza phela nalapho ukuthi akayeke lo msangana ocabangayo, ngoba uma ngabe iqala umuntu ngempela usushila ukuthi wuye, kunzima kabi ukoshintsha, ngoba kufanele ukuthi uma usushintsha wenze sure to sacrifice nangawo uqobo. Hayi nalapho still sengaze sacrifice ngegazi lakhe pho. Ngathi yes, imndeni ayizwani. Hayi mina ungangitsheli ngomndeni wakho, hayi. Nakhona uthi uyakhuluma bekubeka bhampa sibhampa, khuluma sisuye kungifaka imibuzo. Hawu. Sekuyaliwa ingane. Bhutu abantu akekho right guys, hayi. Zizombulala inkinga. No guys, ukhetha abahle ngathi usafanele ahlangane nabameli. Ukhulu akwazi esingakwazi thina. And kukhulu. Yes. Manje inkinga useyisho lo yena sonke istatement. Yebo. Usedingwa nje ukuthi aphekwe abomthetho. Akakhulume leli because unalo iqiniso lazithi siyazi simzibile samziba izolo bese ngithi hayi mhlawumbe ukhetha abahle uyashintsha hayi uba right. Ngathi ngiyabona usexabana nabantu futhi wagcina ephumile kulokhuzi. Bengithi uba kahle efika egxeka omunye ulive esijwayele ukuba kuwona. Wawugxeka wabethi hayi lona ulive uyaphila lo awufani nalaba abanye. Hayi kwa right. Ngithe ngiyabona usexabana nabantu futhi waphinde waphuma. Angazi mina ngempela yini inkinga. Guys ngicela sitepheni screen, sishare no live. Hayi ngiyababaza. Bantu abangenayo ngicela nithi nicofe plus sign eduze kwabantu abakwipanel ukuze nizohlezi nisharelana no live mangabe sisonke. Cofa plus nalapha ku host. Uhost ucofa plus phezulu. Cofa plus uhost. Nokuthi nje sifanele ngicela ukubona izinamba zabo inyoka bafethu. Ukuze bezokwazi ukunisherela kwilokhuza abafuna ukurequest abangene phezulu nabo bezokwazi ukuthola abanye abantu kanje ngicela ba request ezansi. Requesta konje lezi ngane ebulalana nje kuthiwa isele zodwa ngoyigadi. Hayi angisazi ke wenzani phansi uzowe nje aha. Hayi. Yini? Ungabashayi bopho. Kodwa fezeka. Awubani ngani? Awulona isoka lakhe. Ngijolile ingane webhuti. Okay, yini enisondeza pho naye ukuthi uzomazi kangaka? Abo manje indlela osobuza ngayo ngazi manje. Angathi sengimazi kanje. Cha sengifisa ukwazi ukuthi ungaze ube kanje yini ekusondeza kakhulu uzobe kangaka uzobe kale ndlela leyona. Wisho indlela. Cha le ndlela nje owaba yiyo nje ngalela langa ukuthi phela ngabona attitude wabanayo. Sengibuza ukuthi yini ekwenzayo. Mina ngifuna ungichazele mina. Into engisho yodwa imile ijiki ukuthi akufela umama ngokudebate umuntu bese uba against leyo nto bese uthathe like uyenze personal reward yakho bese ubiza inhlamba then mase uresponda sekuthiwa hayi uyadelela because lokukhombisa konto veli sebethathile side abanye lithize. Mina khetha abahle ngabona mina ko wena nothuka inhlamba lapha nayibhala namba kuma comment. Yabona shutha ubonanga ke laqala khona. Shutha ubonanga phela. Ngoba ngazama ukureply kuyona. Ngichazele ukuthi kahle umkanjani no kanjani kahle. Ngiqondile mina ngimi kanje. Sengisho ukuthi le ngane le uNondlo uyazi kanjani ulike yini ekuhlanganisa kakhulu naye? Angihlangani naye yabo lo mbuzo wrong lo mbuzo uhlangana kanjani angihlangani naye. Just like umakhelwane mase uthi yahlangana so hayi lokho kade ngifuna ukuzwa ukuthi umakhelwane sengiyakuzwa mase uthi umakhelwane. Yeah umakhelwane. Angithi abona
Sangisho angithi yabo mangabe uzongibuza ukuthi uhlanganiswa yini wena noSanele Mchunu. Yeah. Mhlawumbe noma noFezeka noma noKhetha Abahle. Angandobe What is senginikeza impendulo ecacile. what is the relationship? Angithi manje sengizobe senginikeza impendulo ecacile. Yeah. Angithi ngizobe senginikeza impendulo ecacile ukuthi uSanele Mchunu ngihlanganisa naye ukuthi mhlawumbe umakhelwane wami noma mhlawumbe kade ngifunda naye. Uyayibona lonto? Hey, Oh, okay, no, kulungile sene. alright, okay. Unganyuka weKangwekazi. Unganyuka nabanye abafuna unyuka banga requesta. Ela sisepheni screen guys. Ngeke. Hayibo uyakhuluma lo bhuti and uyambona yonke into ikhuluma ngoba uyayazi akafuni siye la esifuna ukuya khona ufuna siye la ukufuna khona yena thina ukuthi sibona kanjani cha elakhe iphuzo kufanele sisebenze ukuze kuzokwazi ukuvaleleka ugugu yena nabenzi bakhe abenza naye lento yazi nje yazi guys wazwa ngikhuba umuntu esilisa Hayi guys ngingakhubeki kakhulu bo. Kwehlula ungabeka liphi iphuzu yazi mfethu ngimbekela into eclean eyenzeke phambi kwami yazi afika esiphethweni cha still ufika nokodwa ngoba ufuna ukusho something phezulu kwalonto Hi guys athi ngishare live ngikhohlwe nje ukhetha abangekho right Bafethu uba fiyamudla lenkinga kakhulu yazi enye into bafethu ukuthi uyayibamba ingabambeki yabona lento kuyena ayisabambeki kuba sathe ayifuni ukuba hayibo ngicela nicofa uplazi lapha eduze kwaNoluthando bafethu Noluthando nawe ngicela wenze njalo kwabanye cofa uplazi eduze kwamagama abo lapho kwipanel wena wabona inkukhu ishiswa iqanda yazwa vele wamatasa esithubeni yena yedwa nje kwamatasa wacacisa futhi yena ufuna ukukhuluma kwathi wakhuluma hayi ngiyazibona guys iy'namba ziyanyuka ngicela nicofa uplazi abantu abakwipanel